Ikapheli-ke kimi ukhuzana akakwazi ukungishiya ngilenga, ayiphelanga-ke kimi. Uye ukhwalithi ngiyalibhubhisa bobabili. Eke mina senginisithe ngangibhlokha abantu abaningi kabi mina ngale mpi. Sekuyaxolelana mina usengishiya kanje, athi kantsheli ngantshixolelana lolu nwabo. Ho, bazongasi labafana abaneyimbabo bobabili. Ngifuna ukumthuka two bobabili. Ngiyavuka njengamanje mthobisi, zizokhala-ke manje, zizokhala, bazongasi kuthi nguba. Hawu, khwethe ngithuke kangaka mina izolo, kuvuka ngami ngo-5, khwethe ngibonde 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 ngithuka quality ethi nginuka manje, ngigeze manje, nginuke manje, ngigeze manje. Bagijima bayoxolana, bahamba nalolu fudo olulokhuza lolu lusindwa zinwele. Hawu, bazongazi. Angilali-ke manje, iyaqhubeka-ke le mpi, iyaqhubeka. Angikwazi phela ukuxhashazwa mina, mina sengiyinsini manje, bona sebethelelana amanzi. Ubani isithutha? Sho ukuthi yimi la isithutha. Ubani ningena empinza lo mfana ngeminithi usekenza isithutha, sihambe uyaqhawula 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 manje. Ha, ngeke khathele kushiwe enkingeni ngeke khotha nqokozela ukhwalithi xhashazwa lapha. Izulwane nalo sezongena kumasikandi ukuthi uyalamula. Sengithuke kangaka mina, sengisale esiqhingini, ngithuke kangaka, ngithuke kwante, ngithuke lokhuzane. Hawu, ngeke sengikhathele. Ngoba nini ngiphilela impilo yokuthi kuhluka sinye igama lami, ekumcina kube yiso lesi, sekuyaphinde sekuwukhwalithi manje, sekulamula lela swayi lazini ngomasikandi, sekuthatha ubhizulu, sekuthiwa akalamuli. Mina ngishiwa ngaphi? Sekuyosine kwey'nkundleni, ngiyadayiswa manje mina. Le mophi ingene ingane kumpilo yomasikandi, ithi ithi akube nokuthula kumasikandi, uma kwenze njani ibe ingene ingane ishiye nobani kwaito, xhashazwa mina. Mina sengilwe kangaka impi engaka, engithuka ukwalithi. Hayi, akube ngisitholele isifundo. Hhayi-ke ngane zakwethu, ngiyathemba nizwe laphana amazwi yentokazi uWelile umntakamchunu ukuthi-ke laphana uKhuzane kuzomele-ke enze okwenzeka laphana, ngoba-ke usemfaka kwenkulu inkinga lena-ke laphana-ke ngokuthi axolelane naye insizwa ukhwalithi umfo kaBiyela laphana, emva kokuthi-ke esemlwele kangaka embeka amabala namabala. Bona qhamthushu laphana sebaxolelana, amazwi kashiwo laphana ntokazi uWelile umntakamchunu. Mhlawumbe lithini lwakho uvo ngalolu daba? Ngiyazi lolu daba lingena abantu abaningi, baningi abantu abagcina mhlawumbe nabo sebangena ezidabeni zabo, kugcine sebengazwani ngenxa yengxabano kansizwa Khuzani mfo kaMbhosa njalo nokhwalithi umfo kaBiyela. Hlala lapha comment section, mhlambe ungixoxele wena ukuthi mhlambe luthini olwakho uvo ngalolu daba. Mina ngenza ukuthi ngilasibone sengiba manje, ngiyanithembisa ngiyabuya futhi nezinye ezilandelayo kwividiyo elandelayo. Kwakho ukusubscribe, nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu. A man and his daughter were walking in the forest. Really, yes, backyard.